Umbuzo uthi simplify the following expression fully. Unani la? Une-binomial, ne-trinomial. Oku-situation ekanjena uyofike uthathe i-first term ye-binomial umultiply to each term ye-trinomial. Oqeda lapho ulandele nge-second term ye-binomial umultiply to each term ye-trinomial. Sezwana? Asenze njalo. Oqala uzobuka ama-sign la. Sinani? Sino positive 2y no positive y 7y squared. Positive times a positive afana ama-sign. Mayifana ama-sign is positive. U2 times u7 14 loyo. Positive 14. Bese ya y. Y times y squared. Y times y squared. Ngoba efana malokhu njani ama-variables siyawa-add ama-exponent. Umthetho wama-exponent loyo. Bese uthola y cube. Osho ukuthi uzoba no y to the power 3. Siyabona? Ulandele ngethemu yesibili. Ngethi siqede ngale yokuqala. So multiply u2y no minus 6y. Qala ngama-sign always bese ulandele ngey'namba. Sign sino positive no negative. Positive times u-negative awafana ama-sign kuba u-negative. Kusho ukuthi sizoba no-negative la. 2 times 6 that will be u12. Siyabona? Eya y ngitheni? Ngithe ama-base mayifana siyawa-add ama-exponent. Osho ukuthi sizoba no y to the power 1 plus 1 ukubani y squared. Siyabona? Okusho ukuthi lana sizoba no y to the power 2. Udlulele uye kwithemu yokugcina. Sisebenzisa ithemu yokuqala-ke le ye-binomial. Kuzoba u2y times negative 8. Siqala ngama-sign. Positive times negative uba u-negative loyo. Negative. Siyabona? 2 times 8. 2 times 8 kusineza bani? Kusineza u16. Bese u-y ukhona ngapha awukho. Osho ukuthi siyambuyisa njengoba enjalo ngoba awunayo umngani. Suqedile ngalona, sesiqedile ngalona. Sesiza lana-ke manje. Masiza lana-ke sothi positive 3 times positive 7. Positive times positive positive. 3 times 7 uba. Sibhale i-positive sign-ke la. Positive kuzoba u21. Ma-variables i-variable ngapha ayikho la ekhona siyibuyisa njengoba injalo. Le enye ngoba ayina ngane. Sidlule futhi. Siya kubani? Siya ku-3 no minus 6y. Positive times u-negative negative 3 times u6. Ubani-ke loyo? Ko-negative 18. Siyabona? Y ngibuyiseleni? Ngibuyise ngoba akekho ngapha ukhona. Simbuyisa njengoba enjalo. Okay? Sicisha ithemu yokugcina. Ithemu yokugcina sino 3 no minus 8. U3 no minus 8. Sizoba nobani? U3 times 8. That is 24. Ama-sign yangithi sithe mayingafani skipphele u-negative. Mayifana uba positive. This case sino negative 24. Ya, mawusulana-ke usuqedile. Usuqedile ngempela-ke. Wenze njani-ke mawusufika la?
Mawufika la into kumele uyibheke ebalulekile ama-variables ukuthi ayafana yini. Lokho kunama-variables afanayo including ama-exponent akhona. Kunama-variables nama-exponent afanayo u-add ama-coefficient awo. Le case-ke siyabheka ukuthi ikuphi okuno-y to the power 3. Lo again y to the power 3 nalo again nalo again nalo again. Mayengekho siyakubuyisa njengoba kunjalo sikubuyisa konke ne-coefficient yayo. Osho ukuthi kuzoba ubani y to the 14 y to the power 3. Siyabona. Udlule uye kwenye iterm ubheke eno-y squared. Yile eno-y squared nale ino-y squared. Uthatha ama-coefficient awo-ke lokhu kuno-y squared uyakuphuncha ku-calculator njengoba kunjalo -12 no-positive 21 usikhiphela bani-ke lo u-positive 9. Angithi usuyambhala-ke lo positive 9 njengoba enjalo-ke la uyamphuncha-ke kwi-answer yakho bese ulethe le variable esithe i-common ubani u-y squared. Angithi usuyadlula uya kokunye-ke futhi manje usubheka lokho okunabo-y kuphela. Kunabo-y kuphela ama-coefficient awo -6 no-18. Uyambhala -6 no-18 kwi-calculator ukhiphela ba u-34. Angithi usuyambhala-ke u-34 njengoba unjalo la uthi -34 bese uletha lama variables a-common okuwubani okuwu-y. Angithi bese-ke uza kuma-constant. Constant yethu iyodwa ayinamngani. Ngoba inganamngani siyibuyisa njengoba injalo konke ne-sign yakhona. Siyabona? Yeah. Osulana-ke kumele wazi ukuthi ama-marks akho alele kuphi just to be sure ukuthi uthola full marks. Uzothola imaki lokuthi umultiplyile yonke into la uthole ne-final answer okuwubani ku-2 marks. Usungangichazela-ke ukuthi usala kuphi. Siyabonga.